Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. Service yala kithi kwaThema ayikho right. Umuntu uyafa. Kushona amalungu omndeni owodwa isithupha kwasinda ingane emlilweni oqubuka endaweni eyimjondolo iMarikana eGuruleni. We should not give up making sure that South Africa's positions are properly represented. Lo wabe ngumengameli wezwe uThabo Mbeki uthi sebalule bomqoka ukuthi elakuleli libe nobudlelwano obuhle neMelika yize engagcolisekele neze ngokuziphatha kwamengameli wakuleli yazwe uDonald Trump ngesikhathi kehlangene nomengameli wakuleli uCyril Ramaphosa. I will never be intimidated by America. I will never be intimidated by Donald Trump. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi-ke ngeke ayeke ukuvumisa iculo lomzabalazo elithi Kill the Boer, Kill the Farmer njengoba ethi inkantolo yomthethosisekelo yanquma ukuthi alikho iphutha ekuculeni kwaleli culo ezidlangalaleni. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo-ke nakwe-SABC Lihaye. Igama lami nginguDaud Phungula. Kushona amalungu omndeni owodwa ayisithupha kwasinda ingane esigamekweni somlilo endaweni eyimjondolo iMarikana kwaThema eGuruleni. Abezimo eziphuthumayo bathi-ke bafike endaweni yesigameko ngehora lesithathu ngentathakusa nokuyilapho bethole khona umlilo usudala omkhulu umonakalo. Ngomphakathi athi asashaqekile emva kwesigameko somlilo esidlule nomphefumulo wamalungu omndeni ayisithupha kule ndawo eyimjondolo. Amalungu omphakathi athazamile ukulekelela ukubhula amalangabi kepha umlilo ubusuqine kakhulu. Athazamile nokuthinta abacima imlilo kepha bafike emva kwendaba. Abantu abacisha umlilo bafike in time. So iservice yala kithi kwaThema ayikho right. Umuntu uyafa. Ufonela abantu ukuthi abeze bazocisha umlilo balandiwe sisukela sabalanda ngemoto sabuya nabo. Kubhlungu kakhulu into eyenzekela. Into esicelayo sicela ukuthi makukhona usizo esingalithola kunoma ngangibani onenhliziyo emhlophe sizame ukuthi singcwabe labantu abayi6. Okhulumela bezimo eziphuthumayo eGuruleni unxusa izakhamuzi ukuba zigweme ukushiya izinto ezivuthayo ikakhulukazi njengoba kuyisikhathi samakhaza. Pleading again with members of the public in terms of heat sources to keep themselves warm. So that now and don't ever leave any heat source, for that matter, heater of some sort. It can be a paraffin heater, it can be even electrical heater, or any source of heat source that one can have. Don't leave it unmonitored. Imbangela yomlilo ayikaziwa kanti iziphathimandla zihlangene namalungu omndeni ukubhunga kabanzi ngenqubekela phambili. Lo wabe engumengameli wezwe uThabo Mbeki usebalule ubomqoka bokuthi elakuleli libe nobudlelwano obuhle neMelika yize engagcolisekile neze ngokuziphatha kukamengameli wakuleli yazwe uDonald Trump ngesikhathi ehlangene nomengameli wakuleli uCyril Ramaphosa. Thank you very much for being here. You're most welcome. Kulandela uhambo lukamengameli wezwe uCyril Ramaphosa eMelika ngesonto eledlule, lowo wabe ngumengameli wezwe uThabo Mbeki ucizelele ubumqoka bokuthi iNingizimu Afrika ibe nobudlelwane obuhle neMelika. Umbeki uthi elakuleli akumele neze liphele amandla emizamweni yalo yokuvuselela ubudlelwane neMelika. We should not give up making sure that South Africa's positions are properly represented, that where there is a misconception by the United States government, President Trump and so on, about what South Africa is and what South Africa is doing, we correct that. To battle for a particular relationship with the people of the United States, even against wrong positions that might be taken by their government. Ngesonto eledlule isiqubulo somzabalazo isithi Kill the Boer, Kill the Farmer sibe undaba mlonyeni ezindlini zombuso ye-White House eMelika. Umbeki ukholelwa ukuthi abantu benza ihaba ngalesiqubulo ngenhloso yokufeza izinhloso zabo.
ANC policy was forever against the killing of civilians. You chant, kill the poor, kill the farmer. There's no MK soldier who's going to go and kill a farmer. A poor, kill a farmer. No. It's a chant to motivate people. It was never taken literally. Kusenjalo umbheki uthi kungenzeka axoxisane nowabingu umengameli wase-DRC uJoseph Kabila ngemuva kokuthi uhulumeni wakuleli yazwe emsole ngokweseka abashokobezi kuleli yazwe. Usenjalo umholi we-EFF uJulius Malema usephinde wagcizelela ukuthi usazoqhubeka nokuvumisa icolo lomzabalazo elithi Kill the Boer, Kill the Farmer nelihlonzwe ngokugcwele umthetho sisekelo. Embuthanweni weqembu obuse-Free State uMalema usale umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ngokuthi wehlulekile ukumela izwe emhlanganweni abenawo nomengameli waseMelika uDonald Trump eWashington DC. Yisona lesiqubulo somzabalazo umengameli waseMelika uDonald Trump akholelwa ngaso ukuthi sibufakazi insolweni zokuthi kunezenzo zokuqotha imbokodo nesisekelo kwabamhlophe eNingizimu Afrika. I will never be intimidated by America. I will never be intimidated by Donald Trump. They were speaking about me in that meeting at White House. If they were not gossiping about me, they should have called me into that meeting. I would have answered everything that Donald Trump wanted from us. uMalema uphinde wasola umengameli Ramaphosa ngokuthi akakwazanga ukumela umthetho sisekelo wezwe embuzweni kaTrump ukuthi kungani engaboshwa njengoba eqhubeka nokuvumisa isiqubulo esithi Kill the Boer, Kill the Farmer. Donald Trump says to him, "Hey Ramaphosa, why are you not arresting this Julius Malema? Why is this Julius Malema not in jail?" He can't respond with a simple fact that this song, Kill the Boer, Kill the Farmer, was approved by the Constitutional Court. We are a constitutional democracy. We must defend the decisions of the court. Uphinde waphawula nangodaba oluphathelene nenkampani yaseMelika yezobuchwepheshe besimanje iStarlink kaElon Musk okunezinsolo zokuthi ihlelelwa ngeindlela eziphansi ukugixabezwa ngumsebenzi eNingizimu Afrika njengoba sekuvele nemizamo yokuxegiswa komthetho olawula uhlelo lweBEE ongelokufukulwa kwabamnyama einhlakeni zomnotho. That Starlink will not come into South Africa if it's not compliant with the BEE. We are not saying 30% must go to one individual. That 30% must go to black people, as many as possible, because we want to benefit from our own economy. Unobhala jikelele weqembu lomkhonto wesizwe uFloyd Shivambu uthi umengameli uCyril Ramaphosa akalimelanga ngendlela efanele lakulele emhlanganweni wakhe nomengameli waseMelika uDonald Trump ngesonto ledlule. Usho lokho emcimbini waleli qembu ukubungazwa kosuku lweAfrika ethembisa. Umkhonto wesizwe belisethembisa ukuba ingxenye yesifundo sosuku lweAfrika. Unobhala jikelele waleli qembu Floyd Shivambu ukhuthaze iNingizimu Afrika ukuthi iqinise ubudlelwane namazwe aseAfrika. Waphinde wazwakalisa indlela angeneme ngayo ngendlela iNingizimu Afrika eziphathe ngayo emhlanganweni nomengameli waseMelika uDonald Trump. The very unfortunate misrepresentation of South Africa by Mr. Cyril Ramaphosa in America. The manner, the demeanor, the mannerisms, the manner in which he approached that was just so humiliating and embarrassing to all black people in South Africa, in the African continent, in the African diaspora. uShivambu uphinde waphawula ngesinqumo sikaNgqongqoshe zokuxhumana sokwenza izinguquko emthethweni we-BEE emkhakheni wezobuchwepheshe. Wathi ukuvumela izinkampani ezifana neStarlink ukuthi zisebenze ezweni kuzophazamisa imizamo yokuletha uguquko ngawo lo mthetho. Parliament and all self-respecting legislators must reject the nonsensical proposal of the DA, ANC puppets who want to accommodate Elon Musk in a very wrong approach in the manner that it is, because it's not going to be sustainable. Why would any other sector of the economy want to comply with BEE laws or redress laws if Elon Musk is given some preferential treatment against everyone else? Ungqongqoshe zokuxhumana nobuchwepheshe usebizelwe eParliament ukuba izocacisa ngesichibiyelo aziphakamisile ezingase zibe khona.
Udlame phakathi kwezakhamuzi zakuleli kanye nabokufika e-Andwe esifundazweni i-Eastern Cape loholele ekutheni kudlule emhlabeni abantu abane kwathi abayishumi bahanjiswa esibhedlela. Kusolwa ukuthi kunabantu bokufika ababulale indoda yakhona kule ndawo endaweni yokucima ukoma kwabeke sekuba khona ke abaziphindiselelayo kwashona ke abathathu. Qala ngolesihlanu abantu bangene ethaveni babulala umuntu walapha eKhaladi. So abo babulala umuntu babalekile. So ngokuthi apha sengxakini sinabantwana suppose baye esikolweni abakwazi ukuya esikolweni ngokusibaleke silapha epolice station. So ezindlini akuhlaleki kubi. So sicela nje basinike ithuba sisebenzise isizeni iphele so sizokwazi ugoduka. Ngoba kangoku imali yogoduka sinayo. Silinde nje isizeni basinike ithuba sisebenzise isizeni sigoduke ke sikwazi ukugoduka siye emakhaya. Bukeleke sisathi qu ezitolo kanti basibuya sizokuphathela uWT. How are you related to Chief Albert John Mvumbi Luthuli? I am the second in the family. U-Albertina Luthuli noyindodakazi yokuqala kaloyo wabe engumengameli we-ANC inkosi Albert Luthuli uyena kwethula ubufakazi namhlanje esigcaweni esiphenya ngokushona kukaLuthuli ngo-1967. Bukela sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibike ukuthi ushona amalungu omndeni owodwa ayisithupha kwasinda ingane emlilweni oqubuke endaweni eyimjondolo iMarikana eGruleni. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube nakwe-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjalo uzosithola ngomtshalo bazo. Ungqongqoshe wezokuxhumana uSoli Malathi uthi azikho izinguquko ezenziwa umnyango wakhe emthethweni wohlelo lwe-BEE ngenhloso yokuthi kuhlomule inkampani yezobuchwepheshe besimanje yaseMelika iStarlink ka-Elon Musk. Le nkampani ehlinzeka ngobuchwepheshe be-internet edonsa ke emkhathini kunezinsolo zokuthi kungenzeka igixabezwe ngomsebenzi kuleli. We are not taking any legislation whatsoever, and we are not creating any regimes for one company or another. We are looking at ways of harmonizing what are called the ICT sector codes and ICASA's ownership regulations so that those consistently and directly speak to the transformation ambitions of the country. Transformation is non-negotiable. South Africa cannot compromise its approach to transformation. And part of this intervention that we are looking at is the policy directive will provide the policy certainty about the role of equity equivalent programs, which are actually accommodated and are part of our empowerment package. They are part of the provisions of the Broad-Based Black Economic Empowerment Act of 2003, wherein for companies, multinational companies in particular, that want to do business in South Africa, but due to a variety of reasons, including their ownership structure, prefer not to cede 30% of their ownership, that there are avenues such as training opportunities, doing business with local suppliers, research and training opportunities, and investing in communities that they can find that pathway to invest. U-Albertina Luthuli noyindodakazi yokuqala kaloyo wabe engumengameli we-ANC inkosi u-Albert Luthuli uyena kwethula ubufakazi namhlanje esigcaweni esiphenya ngokushona kukaLuthuli ngo-1967. Njengamanje ke isixhumane ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC esimkantshubomvu u-Ayanda wakamhlongo ke nolandela ke lolu daba enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Ayanda, ake sikubingelele sikwamukela ezindabeni zehora lokuqala nje sicela usichazele ngosekuvelile ke namhlanje njengoba indodakazi yenkosi uLuthuli yethula ubufakazi.
Dawude ngibingelele kuwe ngibingelela nakubabukeli emakhaya ngasho nje ukuthi ke cha usuku olubaleke kakhulu lo mndenini wakaLithuli njengoba besazi ukuthi ke sekuphele iminyaka lo mndeni uncanca uhulumeni ukuthi ulivule kabusha lolu phenyo noma uliqale kabusha lolu phenyo elobheka indlela eyakhothoma ngayo noma yalimala ngayo inkosi uLithuli kakhulukazi ke madodakazini akhe amabili njengoba usushile konamhlanje bekuthula ubufakazi indodakazi endala yakhe inkosi uLithuli udokotela uAlbertina Lithuli angabalula okubalekile nje ukuthi useneminyaka ewu93 ukushilo kwela inkantolo kubalekile ukuthi ke njengomndeni wakaLithuli abakaze bakholwe ilokho kwashiwo uphenyo lokuqala noma ngathi olukavezwa uphenyo lokuqala lokuthi ke inkosi uLithuli yalimala emva kokuthi ishayiswe yiguzu engakubaluleka kubalekile akushilo njengoba ethula ubufakazi bakhe namhlanje ukuthi uthi yize ubaba wakhe wayinakho ugula iso elilodwa lingaboni kahle kodwa uyawuphikisa imbiki yayithi ke ubuyise wayengaboni futhi wayengeza uze watshela inkantolo ukuthi ke cha ubaba wakhe wayesakwazi ukuthi abhale imbiko akwazi ukuthi afunde iphepha engalekelelwe umuntu okunye kokubalekile akushilo ukuthi emva kwengozi le yesitimela noma ke lekuthiwa yesitimela wahamba nawe endaweni yesigameko epheleza lo sibari wakhe yobona nje ukuthi ngabe kwenzakaleni uthi mayifika lapho ngoba emva kokubeza ukuthi uyise washayiswa isitimela uthi wayilindele ukuthi uzofika endaweni yesigameko afica igazi eliningi kodwa ke uthi mayifika kwanganjalo la uyise alimala khona okunye ke ngabalula kubale akushilo mayilana ke nokuthi izathu ke mhlambe mayibuka yini le eholela ekutheni uyise mhlawumbe ke alimale noma abulawe uthi ke ukuthi ubaba wakhe ngaleso sikhathi kwakumuntu oyibaleka kakhulu njengoba sasazi ukuthi ke wayengomongameli weANC uthi ke okunye acabanga ukuthi kwadina kakhulu uhulumeni wobandlululo ukuthi ke uyise wayekade eqonyeliswe ngendlondlo yeNobel Peace Prize ngo1961 waphinde futhi ngonyaka olindele before uyise ashone wavakashelwa isenator yaseMelika uJohn Kennedy uthi ke ngokubona kwakhe izo zonke izinto lezi ezadina uhulumeni wobandlululo kwaholela ekutheni ke bafune ukuthi ubaba wakhe bambulala uyakholwa ukuthi ke cha uyise washawa umuntu wayesestimeleni abakholwa ukuthi ke ubaba wakhe walimala engozini njengoba kwashiwo uhulumeni wobandlululo nokwavezwa kuphenyo lokuqala lolo lwenziwa ngo1967 sisathatha ikhefu kwamanje sizobuyela ke emva kwelunch la udokotela uAlbertina Lithuli uzobe seqhubeka nokuthula ubufakazi bakhe njengoba sengishilo Dawodi usuku libaleka kakhulu lolu umndeni wakaLithuli kade wolindele kakhulukazi madodakazini akhe ukuthi nawo akwazi ukuzoveza noma azosho akubalekile kubona abazotshela inkantolo ukuthi cha ngokubona kwakho ubaba wabo lawo Dawodi. Alright, sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba zeSABC uAndwa kaMhlongo esibikela bukhoma ke SM Gungundlovu. Ummeli kaMoradi Choloto okunga-advocate Loyiso Makapela uphikisa umbuso ngokuthi waletha ofakazi ababili ababengeyona ingxenye yohlelo lokubuyisa kukaCholota kuleli. And so what we know is that the state placed witnesses before this court that were not relevant to the question at hand. Njengoba umbuso kanye nabameli sebephothulile ukuhloma ngembuzo ofakazi bombuso ababili ummeli kaCholota uthi umbuso ubize ofakazi obengafanele ubabize uqhubeke wabalula nokuthi laba bajuju kuba balanda uCholota eMelika babengenalo igunya lakho. The individuals that were requesting Cholota's extradition, such as Advocate Denyeshan, such as Ms. Nabela Somaru, ought to have had the authority to do so. And Schultz tells us they do not, because they are not part of the executive. Uthi bayibuza ukuthi kungani umbuso wayehlupha kangaka ngokulanda uCholota eMelika nanokuthi kungani nje wasebenzisa imininingwane engelona iqiniso. Why the state was so desperate to extradite Ms. Cholota using falsely represented information, but we will get to that. Umbuso uthi ngokofakazi ababili alukho lubi olwenziwa kuCholota. She says that she was degraded, she felt tortured, she felt intimidated, lots of things that are all conclusions. The facts of those things we don't know. That is within the peculiar knowledge of Ms. Cholota
She did not take the step, so we don't know. Umbuso utshela inkantolo ephakeme yaseFree State ukuthi uCholot wehlulekile ukuveza ubufakazi bokuthi akabuyiswanga ngendlela efanele kuleli ngenkathi esemelika. Umbuso ubize ufakazi omusha namhlanje ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyi wenkantolo ephakeme ePitoli. Ukhulani Stanley Sambo uqhamuke emkhandlwini wabameli utshele inkantolo ukuthi uadvocate Dominic Ntokozo Mjiyako waqashwa ngokusemthethweni njengommeli enkantolo ephakeme ePitoli mhla zingama-26 kuNdasa ka-2012. On the date of this affidavit, the records reflect that Advocate Dominic Ntokozo Mjiyako was admitted as an attorney by the Gauteng Division Pretoria of the High Court on 26 March 2012. The letter is dated 5 May 2020, which then confirms the full names of Advocate Mjiyako together with his ID number. The letter then goes on to confirm that he is on the role of practicing legal practitioners. Mbukeli usale kahle.